ukuphi la ubizwe khona wangasabela? Usubizwe kangaka uNkulunkulu wangasabela? Ubizwa ukuthandaza ukholwa, ufuna ukuphusha lezi zinto oyifunayo wena. Ufuna ukuphusha ama-agenda akho ekwi-presence kaNkulunkulu noma endaweni kaNkulunkulu, kodwa ubizwa. Sabela mobizwa. Musa kuthi uyijaja ngokuhluleka kwakhe endleleni, ithi Nkosi ngilapha. Into edala ukuthi my God. Into ekhona bazalwane. Into edala ukuthi uAdam first thing bazalwane wabizwa endaweni right kanti emsendaweni wrong. Adam wasabela bazalwane. But usabela endaweni wrong. Bazalwane awufuni ukuhluleka endaweni right. Angisho ukuthi ungahluleki kodwa ahluleke endaweni right. Nami ngiyahluleka bazalwane. Baningi kunabasebebonile ngihluleka phambi kwabo. Kodwa ngeke uthi ngihluleke endaweni right, bazalwane ngihluleke endaweni right. Ukuze mekubiza lo akwazi ukukusiza. Ngoba lithi iBhayibheli sishiyelwe umduduzi number 2 uyihelper. It's a comforter. Uma ngizokusiza kanjani engekho endaweni okumele yena aye khona? Amen. Ngoba ingcole shebazalwane yazo kufana namanzi kwi-engine namafutha. Amanzi ahamba kwindawo yawo la engineini bese kuthi namafutha asecirculate endaweni, kodwa amanzi meke yongena endaweni yamafutha kuyaphela ngalowo moto. So noma ingcwele konjalo usecirculate endaweni yawo, okusho ukuthi ngamanye amazwi uma uhluleka endaweni kamoya engcwele, ngoba anikho abazalwane uzoyilungiselela nje. Awustruggleish ukuthi uzilungise. Yabona bazalwane isikhathele livangela abantu abastrugglisha ukuzilungisa bona. Okusho there is something wrong with you ngoba uyastrugglisha ukuzilungisa. Akumele kube nzima to fix yourself. Akumele kube nzima to fix your life. Kodwa uma uhamba endaweni kaNkulunkulu bazalwane awustrugglisha wenze lutho, umoya ingcwele uyakulungisa nje ngokwawo. Ngamanye amazwi uyalungisiswa. In Romans chapter 1 verse number 13 lithi umuntu uyalungisiswa ngoKristu Jesu. Uyalungisiswa ngoKristu Jesu. Hallelujah. Then uyakulungisa wona.